Izishoshovu zenhlangano elwela amalungelo abaphila negciwane lengculazi i-Treatment Action Campaign isebenzise lolu suku lokuqwashisa ngesifo sengculazi emhlabeni ukuzwakalisa izikhalo zayo. Le nhlangano ifuna ukuthi uhulumeni ahlinzeke bonke abantu abafanele ngemishanguzo yokuthithibalisa igciwane yezinyanga eziyisithupha. I-TAC ithi lokhu kuzokwehlisa ingcindezi ezikhungweni zezempilo. A longer supply of ARVs will mean fewer trips back to the clinic. It will make it easier to stay on treatment by reducing the cost of getting to the clinic and the hours spent waiting there 4 to 6 times every year. Lento le nicelayo, lento le nikhalaza ngayo, uhulumende uzawuyenza. Babalelwa ngaphezulu kwezigidi eziyisishiyagalombili abantu abaphila negciwane lengculazi eNingizimu Afrika. Uhulumeni uthi ikhona inqubekela phambili esiyenziwe ukubhekana nalesi sifo. There has been many scientific advances in treatment and antiretroviral therapy, which have allowed people to live long and productive lives. Scientists are optimistic that improved treatment options can enhance prevention, and they are actively working on a cure and vaccine. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Motsoaledi unxusa abesilisa ukuthi babambe iqhaza ekulwisaneni negciwane lengculazi. The reason that HIV/AIDS is still ravaging our society is us men. That's what all indications are. Meaning if we can make a decision as men, Deputy President, this disease will come to an end. Umnyango wezempilo uthi azikafinyelele ezigabeni ezifunekayo izinhlelo zokwelashwa kwegciwane lengculazi njengoba bengaphezulu kwesigidi abantu abahaqwe igciwane abangakangeni ohlelweni lokudla imishanguzo.